So this guy Kamala Kutsaka siyamazi uTsakhe kwi-Music Pulse, so he went on and dissed the whole nation yase-KZN yegquma ukuthi lento ekuthiwa igquma umbhedo iyalambisa something like that. Phela kuyizwele wena mfethu ukuthi lo Masako uthini. So I wasn't excited to go to Domino like and love 6 hours. Yeah, lapisa gquma. Hey, wait a minute. Before ngifake lo muntu engizomfaka bafethu, hey guys, shout out to uMkhilana mfethu Kilo. Izinto zakhe ihamba kahle kakhulu bafethu, and the guy is so energetic, the guy is so funny and entertaining. This time ubethe akeshaya nje comeback agcolisele uTsakhe from the Music Pulse ukuthi itheki kwalona into yomdaka, akuyona into yombhedo itheki, akuyona umdoko itheki enye into itheki, sekufika abanye obastet ogeneral manje. Omkilo awabathathe baba womkhandlu. Bingelele ngokukhulu ngithobana ngenhlonipho ukobela womkhandlu lo uMr Verso 31 during the weekend ngeweekend uDecember ngoDecember umdidilizo womdanso. So umkhandlu wami bayazi ke eNingizimu Durban, if ivolume ku100 then when it's talk we go straight to the point siyaphothula asikhulumi emdansweni. So Buthakhe yabo njengoba manje usuveza ukuthi kuno 6 hours bang, no kahle wena o late sino 5 days non-stop bang eNingizimu Durban, because iculture yethu ithi if ivolume ku100 we don't talk, we go straight to the point siyaphothula. So kahle la ngizama ukuthi kuma genres esinawo yabo uma genres the only genre engekho kwi-AI igqomo. So igqomo likamoya and linani linemgomo nembandela yakho ehlonishwayo. So brazo, to be honest on you, kunento engifisa ukuthi sizama ukuthi silekelelane kuyona khona uzobona ukuthi masithi igqomo likamoya siwengichaza ukuthini. Ahlangane ngomhla ka16 December kwi-best of both worlds, lapho khona kube kushiyana ukwenza kuzobe kuqhuma khona ithi Batipi kanja marojwana ugobela umkhandlu uzobe lendile nesigungu samaketa ngoma semkhandlela seNingizimu Durban kuzobe kushoni shout out to Mkhilana mfethu. Wait, come back yokugcina. By the way, guys, you're watching the Durban Online podcast, the OP, the number one podcast in KZN, if not the world. Guys, now she comment lapho ngichazela ukuthi hey uthi ngale comeback eshawo uMkhilana kanje. Hey ngoba ama comeback ayadingeka bo. Ha. Shout out to Mkhilana bafethu. Hi, thank you my brother. Yes. Ayingeke yikho lento.